Samakhulu sanibona. Namhlanje umkhulu uzokhuluma ngesithunywa. Futhi isithunywa ngiyasithanda kakhulu. Isithunywa Nkosi yami, umkhulu akazodosa sona namhlanje. Ngiyanibingelela nje nonke ngomoya kaNkulunkulu. Isithunywa abantu abadala noma ngane zomhlaba noma ngane zedlozi. Isithunywa mawufunda kahle ucubungula noma utshelwa lapha emsamo noma ngendlela ozwa ngayo, kodwa isithunywa umoya othunyiwe loyo noma umuntu wakini othunyiwe. Lo muntu othunyiwe uphethe umlayezo wokhokho noma bangaphambi kwakhe. Njengoba isithunywa uvamise ukuba umuntu, isikhathi esiningi omunye esho ukuthi ngiphethe ugogo okhokho wami uyena isithunywa sami. Isikhathi esiningi vele kuba okhokho ibona abavamise ukuba yithunya, imvamisa baqhuma ngala komalume, ngoyibona abagijima kakhulu ngesimo sokuthi izinto zisuke zingabi zinhle kahle, bese kuqhuma lelo ngala kamalume nesithunywa sabo. So isithunywa is a messenger. Isithunywa siphethe umlayezo wokhulukhulwana, siphethe umlayezo wabantu abadala, amathonga. Manje-ke isithunywa lesi njengoba kuthiwa isithunywa, isithunywa lesi asihlangani nobumnyama noma asihlangani nokungcola. Isithunywa siwumoya oklini kakhulu, uhamba nobungcwele. Yingakho ezinye iy'thunywa ziqhamuka zifake lo black and white wey'jazi noma u-black and white wamabhayi, noma baqhamuke izembatho ezimhlophe beveza ukuthi bathunyiwe noma bayithunywa. So isithunywa ngane zethongo umoya omuhle kakhulu, ngoba lo moya lo yiwona osiqhumanisa nethongo noma nabantu abadala. Izithunywa ziqhumanisa namakhehla nogogo, okuyinyanga, amagedla nayo yonke leminye imoya. So isithunywa yisona esenza ukuthi umuntu aphuphe. Usuma ungaphuphi uthi umbuze isithunywa sakho sikuphi, ngoba isithunywa umoya othunyelwa umvinqangi kuwumuntu ngamunye ngamunye. Wonke umuntu unesithunywa, it's either uyingane noma thunjani, wonke umuntu unesithunywa sakubo esalethwa umvinqangi. Lo moya lo wesithunywa njengoba uthunyiwe, uthi umbuze uthunywani kuwena, ngoba lo moya lo uphuphisa yonke into. It's either amaphupho amahle, it's either amaphupho amabi, kodwa uphuphiswa yisona. Manje mabe lesi thunywa siqhelile, ngoba into eyenza ukuthi iqhele isithunywa kusuke kuyimoya emibi yasekhaya engahlambulukile, uthole ukuthi ayihlangene kahle nawe noma nabo. Ingakho kubalulekile ukuthi isithunywa usilungisele. Ziningi iy'ndlela zokulungisela isithunywa, kodwa awukho umoya engikwaziyo ohlupha njengesimo sesithunywa ukuze sifike eqhumeni kuwena. Abanye ngiyabona bajahela idlozi, bajahela abalozi, amandawe, isithunywa bayasaba ngoba kuphela umoya ohlukile. Isithunywa uhluke kakhulu. Lo moya abantu abaningi babalekela kuwona. Why ngithi babalekela kuwona? Angeke ngiyibeke la. Isithunywa ngithiwa umuntu oletha umlayezo ongcwele. Lo muntu ungcwele lo ohlambulukile uletha umlayezo walabalimele ngoba bamkhulu. Uzwe umuntu ethi kena ngilifuni idlozi, usho njalo ukuthi idlozi angilifuni, ngiyakhuleka. Ukukhuleka ngesithunywa. Isithunywa sihamba nomvinqangi. Ngoyichaza-ke lento. Ngasikhathi udonsa ukhuleka ubiza umoya ongcwele. Abantu bakini abasekho lapho ngoba wena uthe vele awubasebenzisi akithi. Kanti ibona abathume isithunywa. Ngoba isithunywa, uthunywa ubani? Ngoba kunama-ranking. Kuthiwa kunama-rankings la kwela moya. Kunama-stages, kunama-rankings la kwela moya. Ingabaleki ukuthi ube nolwazi. Yingakho abantu abaningi abanesithunywa kuphela, iningi labo abafuni ukusebenza ngeqiniso. And isithunywa lesi ukhumbule siyahluphekisa ngoba sikufuna izinto ongeke uzuhambelane nazo ejulile.
Ukhumba ukuthi isithunywa njengoba ngithi silethe umvinqangi lolo osifake kuwena, ngoba siwumoya engathi uba u-Holy Spirit, ngizobiza kanje ngathi uba u-Holy Spirit, because awuhlangene nokungcola. Abantu abaningi babalela kuwona athi mina ngiyayikhulekela sengayiki indaba yey'dlozi. Still umuntu ahlupheke, still umuntu into zakhe zingalungi financially, still abakhwenyana bahlale, still abantu besimame bahlale. Uthi yena uhamba nengilosi. Kulungile phela, hamba nengilosi, ngoba phela kwabhala ngisho encwadini lapha kwathiwa-ke na, angizange ngizosusa kodwa ngizowufaka okwabekwa ubabamkhulu bakho, ngoba into ekhona le ejulile ukuthi iBhayibheli silifunda ngendlela engcolile embi, ngoba vele sithatha lokho esikuthathayo sishiye kanjalo sihambe naloko, kodwa kulungile ngoba kusuke iyi-choice yomuntu. Ngikhuluma ngesithunywa nganzethonga. Isithunywa abantu abaningi ngokuthi siyabadida. Ngeke ngithi siyangidida ngoba ngiyakwazi ukuthi ngifike ekutheni ngixhumane nesithunywa ngendlela, sikhulume futhi ngitshele ukuthi phuma kanje, nasi isimo, phuma kanje. Ngeke ngithi siyangidida kodwa angazi ukudlula isithunywa. So ingako umkhulu ezidisiplina ukuze ngixhumane kahle nalowo moya, ngoba lo moya lo umbethe wonke umuntu, kodwa kunendlela oxhumana ngayo ngalo moya wesithunywa. Ubalulekile ngoba ithongo lifika ngesithunywa, iy'nyanga zakini zifika ngesithunywa, idlozi lifika ngesithunywa, ngisho abalozi imbala bahamba nesithunywa, amandala akuphethe hamba ngesithunywa. Isithunywa sivalelekile to evoke lamanye ama-spirit akini. So if you shy away ngesithunywa noma ungalandeli imigudu yesithunywa, ubheke ukuthi isithunywa sami sime kanjani, because nazo iy'thunywa hamba ehlukane. Komkhulu sezozichaza, bengichaza indaba yesithunywa part 1 la ngikhuluma khona ngesithunywa ukuthi siyaziveza ngamajazi a-black and white. Kuyenzeka kube ugogo isikhathi esiningi okungala kamalume, kuyenzeka futhi kube amakhehla, ngoba yikhona iy'thunywa zamakhehla. Kwakuya ngamuntu ngamunye ukuthi uthunywe bani yena, ubaba amthumile ukuthi uzoba isithunywa sakhe, ngoba yena uqala akhuluma indaba. Ngiyakhumbula ngangilungisile into zedlozi ngiqala ngingazi lutho kuleyo hambo. Kwafika ugogo wathi ngisithunywa sakho, wafika ukhuluma nami wathi mina isithunywa sakho. So uma usulungisa uqala ukulungisa uza ngiqala kuleya minyaka safika isaka sathi mina ngigade wena ngithunyiwe, wangikhombisa nezembatho ay'fakile. Niyangizwa? Kubalulekile ukuthi usazi isithunywa sakho sifike kuwena, uqale your spiritual journey kahle ngendlela, because isithunywa kufanele sithinte yonke le moya, ngoba nganitshela lamavidiyo ngathi isithunywa isona esidingakalayo ukudlula yonke le moya ukuze kuqophoke zonke lezi zinto lezi la, noma nama-spirit akini abhlokhekile la, ukuze kuqhume yona lama-spirit akini. Uyasidinga lesithunywa sakini ukuthi sidonse kahle. Abanye bathi ngilosi, kulungile, le ngilosi uyayidinga. Le ngilosi le izoletha imilayezo ney'khalo ey'khona zethongo. Niyangizwa ngani zethongo? Ufuna uhlangane nale ngilozi noma nalesithunywa kahle, kunemigudu eminingi ehlukile efuna ukuyenza, kodwa kubalulekile ukuthi ulungisele ithongo kuzo lesithunywa lezi. Yingako usibiza lesithunywa uma usulungisa izinto zethongo zabantu abadala, ukuthi sizolekelela ziveze eminye imigudu noma ezinye iy'londa zey'dlozi noma ukulimala kwethongo, ukuze balapheke kahle bonke labala enyameni. Isithunywa nganzethongo, umkhulu uzokhipha amavidiyo regarding isithunywa. Isithunywa siwumoya ojule kakhulu esimbethe wonke umuntu. Umuntu angakukhohlisa athi unesithunywa vele, akusinto ofuna uyiseshe, unaso into ela kuwena. Wonke umuntu unesithunywa, awuseshi unaso, wonke umuntu unesithunywa. Kubalulekile ukuthi balungisele abantu abadala isithunywa sakho, sithole ukuthi balungisela kanjani, bese uthatha lapho udaba lakho uthi isithunywa part 1. Ngiyabonga nganzethongo, umkhulu ngicela nisubscribe, ni-like nishare eklasini lasekhaya, okay? Kuyintokozo ukukhuluma nani la, kuyisibusiso ukuthi umkhulu aphinde upload amavidiyo la, cause asilazi usuku lakusasa lume kanjani. Ngithokoza kakhulu, makhosi.